uJesu Kristu inkosi tata, ngiyabulisa egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ukuthola iripoti ngesifundo esike saba naso, isifundo esiye saqala singumbuso othi was God's kingdom, njengoba phayana kuMateyu chapter 6 abafundi bakaJesu Kristu becela ukuthi uJesu Kristu abafundise ukukhuleka. Then uJesu Kristu ithi mayebafundisa ukukhuleka uthi ibothi xa nikhuleka nithi, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. So uJesu Kristu mina uyini lo muso akhuluma ngawo ukuthi mabekhuleka bacela kuNkulunkulu ukuthi umuso wakhe ufike, intando yakhe yenzeke emhlabeni njengoba isiyenziwe ezulwini. Sitholile ukuthi kwi-kingdom kukhona inkumkani, kube khona izikhonzi, kukhona nomthetho wakhona ekumele izikhonzi ezikhonza inkumkani zilalele leli lizwi likakumkani, zimkhonze ngalo. So ngubani ukumkani ke emuseni kaNkulunkulu? nguNkulunkulu okanye uJesu Kristu okanye uNkulunkulu, uNkulunkulu okanye uJesu Kristu okanye uMoya Ingcwele, esibe yinto eyodwa ke kungekho ukwahlukana. Ama-servants are all those who believe kuJesu Kristu. Then umthetho ke izwi likaNkulunkulu okanye ama-commandments of Jesus Christ. So according to Romans chapter 14 verse 17 phayana uPaul apho ethi, for God's kingdom is not the matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy, which the Holy Spirit gives. Phayana sithola uPaul echaza lo muso, echaza ama-characters embusweni, umuso i-character yakhona. Okay, uJohane chapter 18 verse 36 uthi lapha uJesu Kristu mayiphendula uPilato uthi, my kingdom does not belong to this world, because if my kingdom belonged to this world, my followers would have fight for me to keep me from being handed to Jewish authorities. So uyachaza ke ukuthi no, my kingdom does not belong to this world. Shukuthi lo muso wakhe unendlela yakhona yokuyenza, njengoba okanye unendlela yakhona yokuyenza eyahlukile neyaleli lizwe. Then phana uPaul yena uchaza ama-characters emuseni. So ke impendulo ivele ukuthi the kingdom of God is umuso kaNkulunkulu ukuyenza intando kaNkulunkulu, ukuyenza izwi likaNkulunkulu and manifestation of his character. So uJesu Kristu ngesikhathi wayesesela emhlabeni waba yi-kingdom kaNkulunkulu. Kingdom kaNkulunkulu ngoba waliyenza izwi likaNkulunkulu, waliphila. Nabo bonke futhi abakholwa egameni likaJesu Kristu bengakholwa kuphela egameni likaJesu Kristu, bengakholwa kuphela kuJesu Kristu, kodwa bayenza imiyalo kaJesu Kristu okanye izwi likaNkulunkulu. Phayana kuLuka chapter 17 verse 20 sizwa abaFarisi babuza uJesu Kristu ukuthi umuso kaNkulunkulu uzawufika nini na. uJesu Kristu ebachazela ukuthi umuso wakhe awufiki ngale ndlela ukuthi ubone ukuthi nanku okanye nankuya, kepha umuso kaNkulunkulu it's within them okanye among them. So lana sithola ukuthi uJesu Kristu
wayebakhomba yena engumbuso, kodwa spiritually, hayi physically ukuthi bazombona bathi, kodwa spiritual ukuthi futhi ena engulizwi uphakathi kibo ezinhlizweni zabo. Umuso kaNkulunkulu ubusa ezinhlizweni, njengoba umuso kumele ubuse ezinhlizweni zabo. Kusho ukuthi lana wayechaza-ke ukuthi spiritually, ukuthi umuso kaNkulunkulu u-spiritually awubonakali, kepha u-spiritually. Njengoba nabe-Pharisees babeliyazi izwi, bawuyazi umthetho futhi. Kusho ukuthi mina-ke nginguJesu, ngingulizwi, ngiphakathi kini ezinhlizweni. Ngoba asazi sithola ukuthi uma ebekhuluma ngaye qobo lwakhe, he wouldn't say awuzofika ngokuthi ni ukhombe nithi nankuya okanye nanku, kepha uphakathi kini. Ukuthi wayezichaza spiritual, though bona babe-expecte ukuthi uzoza ngenye indlela ababe-expecte ngayo. So sithola ukuthi zikhona-ke, ikhona imibuso. God's kingdom is spiritual and its character is also spiritual, but is shown through actions. Sithola ukuthi la emhlabeni imibuso iminingi, kepha eqinisweni imibuso emibini spiritually. Though emhlabeni imibuso eminingi siyawuthola the kingdom of United Kingdom, kingdom of Lesotho, kingdom of that and that and that, kodwa spiritually imibuso emibini, umuso kaSathane nomuso kaNkulunkulu. Emusweni, ukuthi emusweni, ukuze uyazi ukuthi though zawuthini na, ukufakazela ukuthi imibuso eminingi. Phaka kuMatthew chapter 4 from verse 80 lapho nge-temptation kaJesu Kristu, uSathane lapho ebethempt uJesu Kristu echaza ukuthi uma emthobela yena, if uJesu Kristu ushipha uSathane uzomnika yonke le mibuso, embonisa imibuso. So kufakaza ukuthi iminingi imibuso ezweni, kepha eqinisweni kukhona imibuso eyi-2, umuso kaSathane nomuso kaNkulunkulu. So ukuze umuntu azazi okanye azibone, azi-identify ukuthi uwela under umphi umuso, sizibona ngokuthi sibuswa ngumphi, omphi umyalo okanye umthetho osibusayo, futhi sithobela omphi umthetho. And mase sikuthobele lowo mthetho, eyiphi character evelayo na. Amen. So size kule muso siphelele lapho, sitholeke ukuthi omunye umbuzo ububuza ukuthi how can God's name be glorified or honored ngempilo yomzalwane na? Amen. Amen, tata. So umbuzo ugcina yilo ukuthi how can God's name be glorified and honored ngempilo yomzalwane okanye empilweni yomzalwane? Esikhumbula ukuthi sike safunda God's glory ukuthi inencazelo eziningi, ezinye zazo lezo zincazelo manifestation of God's character, ne-human transformation, worth and honor. Phaya kuJohane chapter 15 kusukela ku-8 mhlambe, lapho uJesu Kristu athi, when you bear or produce much fruit, when you bear or produce much fruits, my Father is honored and glorified, and you show and prove yourselves to be true followers of mine. So ukuhlala kuNkulunkulu okanye ukuhlala emazweni kaJesu Kristu nokwenza amazwi kaJesu Kristu
nezithelo zikamoya ezikharacter kaJesu Kristu zisa udumo kuNkulunkulu. Uma mina ngingumzalwane ngihlala ezwini likaNkulunkulu, ngiyenza lokhu uJesu Kristu angiyala ngakho, and futhi ngiba nezithelo zakhe, udumo luya kuNkulunkulu. And futhi uma kuguquleke uma kuguqulwa umcabango wami, indlela engicabanga ngayo nendlela engikhuluma ngayo nendlela engenza ngayo, kuphela mina kodwa kubonakala uJesu Kristu kuyo yonke into engiyenzayo, indlela engicabanga ngayo nendlela engikhuluma ngayo, then udumo luya kuNkulunkulu. Umzekelo, phaya ku-Hebrews chapter 3 verse 3, kuyifunda Hebrews chapter 3 verse 3 ithi, a man who builds a house receives more honor than the house itself. Amen. So mhlambi umzekelo ogqamile okanye owazekayo nje ukuthi umntana uma esuka kwikhaya elihloniphekile efika endaweni ethize, kulo ndawo akuyo okanye esikolweni nje, kiphi lapho fika khona mhlambi, kodwa ngisuke ekhayeni elihloniphekile, ikhaya elinomthetho wakhona. Then-ke ithi mangifika kulo ndawo engifika kuyo, noma sebengekho abazali, kodwa imiyalo yabo, lokhu abangiyale ngakho, ngisakuyenza, ngisaphila ngakho njengoba bengiyaliwe ngisuka ekhaya, ngisawubambile umthetho wakhona wasekhaya. Mhlawumbe uma bengiyala ukuthi ngiziphathe kanjani nokuthi okuningi nje umzali angakuyala ngakho. Then mase kulo ndawo engikuyo kuvamisile ukuthi abantu babuze ukuthi ngabe ungubani, uqhamukaphi, and futhi abazali bakho bangobani. Sho ukuthi laba bantu bayangibona, though bengibona bayafisa ukwazi futhi ukuthi ngingubani and futhi ngiqhamukaphi and futhi abazali bangobani. Mase ngichaza-ke sengiyachaza ukuthi okay, ngingosibanibani, ngisuke ekhayeni elithize, endaweni ethize kwasibanibani. Then-ke bese-ke bethi, oh, waze wasiphatha kahle, waze wa-right, mhlawumbe waze waba nenhlonipho, waze okuningi nje ongashiwo ngabantu uma bebona i-lifestyle yakho nje. Then abasabongi mina, sebethi waze wasiphatha kahle, siyambonga uba wakho okanye uma wakho okanye abazali bakho ngokukukhulisa, ngokuphatha kahle, ngokukukhulisa kahle. So siyabona ukuthi lowo mntana lowo osuka lapho, lowo mntana osendaweni ethize, uma bembona, angithi yena obambe imithetho yasekhaya uphila lokhu akhule ekufundiswa, noma sebengekho abazali, kodwa usawubambile lowa mthetho, akawudedeli noma sebengekho, usaphila ngakho, and futhi uyenza sure ukuthi lokhu akhuliswe ngakho iyakwenza. Then abantu uma bembona, udumo luzwe kubazali, obvious ukuthi siyambonga uma wakho okanye uba wakho ukukhulise kanje, ukuphathe kanje, ukuqeqeshe kanje. So njengoba phayana ku-Hebrews esho ethi uma yakhiwe indlu, i-honor ayizisi kuyindlu, ukuthi bangasho abantu ukuthi uyazi yandle le ndlu,
then bafuna ukwazi ukuthi iyakhiwe ngubani na. Sebemncoma-ke ukuthi waze wayakha kahle, waze wakha kahle. I-glory kakhulu ayisayi, izibongo nani nani azisayi kakhulu endlini, seziya kumuntu oyakhileyo. So sibonile ukuthi okay, kahle kahle noma uma mina ngingumzalwane ngifuna ukuthi uNkulunkulu adunyiswe ngeyami impilo, empilweni yami kumele mina ngiyenze lokhu uNkulunkulu ngiyenze lokhu uNkulunkulu angiyala ngakho, and futhi ne-character yakhe ibonakale kimi. Ngokwenza kanjalo kuzobongwa uNkulunkulu, hhayi mina, ngoba akusabonakali mina kodwa sekubonakala uNkulunkulu. Noma abantu sebethi waze wahlonipha, waze wathobeka, sengiyazi ukuthi akusimina. Sengiyakwazi ukubatshela ukuthi kungenxa kaJesu, kungenxa kaJesu, akusimina, uJesu ophila kimi. So udumo nezibongo ziya kuNkulunkulu okanye kuJesu Kristu. So ipurpose yalesi sifundiso ukuthi umzalwane nomzalwana nami kuyazi ukuthi okanye kumele ngimvumele uNkulunkulu okanye uJesu Kristu ukuthi abuse kimi ukuze igama lakhe lidunyiswe ngeyami impilo, and futhi ukuthi ngikhumbule ukuthi i-kingdom yala emhlabeni kuthiwa yini, ukubusa kwala emhlabeni kuyaphela, kodwa ukubusa okuzohlala kumile, eternal kingdom ekaNkulunkulu yala emhlabeni iyadlula, iyaphela. And futhi esikubona ukuthi la emhlabeni manje kubonakala engathi uSathane ubusayo kakhulu, kodwa siyazi ukuthi le kingdom yakhe ayizoma kunaphakade, kodwa i-kingdom ezoma kuze kube kungapheli, okungapheliyo, i-kingdom kaNkulunkulu. So kumele mina ngingumzalwane manje ngimvumele uJesu Kristu ukuthi abuse kweyami impilo, ukuze ngiyazi ukuthi ngisembusweni ongapheliyo, umbuso ozoma forevermore. And futhi uma ngimvumela, uma sibheka impilo kaJesu Kristu ukuthi uye wamvumela uJesu Kristu ukuthi yena abe isikhonzi sasela emhlabeni, aphile impilo yokukhonza, athobele uNkulunkulu, ayenze lokho bekushiwo nguNkulunkulu. Then ngokwenza kanjalo namhlanje kuthani, usesandleni sobunene, kuthani, uhlele kwesokunene esikaNkulunkulu, and futhi nguye, he is the king, ezobusa kuze kube kunaphakade. So nathi uma senza kanjalo sivuma manje ukuthi sibe izikhonzi zikaJesu Kristu, sizwile ukuthi sizobusa kunye naye, noma la emhlabeni sekungibonakala engathi asibusi, sibuswa, kodwa siyazi ukuthi ekugcineni kuyobusa thina kunye noKristu under his authority. Amen. Uphelela lapho tata. Amen.